Sekwanele ngabantu abancane, kwanele. Usumbulele uyajabula na? Usumhlukumezile uyajabula na? Baningi bayigqokile nalenzilo, bayakhala ngapha nangapha, uyajabula na? Baningi abesifazane abakhihle sikanandi ngabantwana babo, abaphume beyofuna ikusasa elingcono kepha babuyanga. Kuye sekubuya isidumbu esingaphelele kodwa bebenethemba uzobuya. Kwanele. Labantwana abancane nibathatha bengakaziqali ezabo impilo. Bese izimvu eziluswayo besalele besesebuthongweni ebese nibaphuca ikusasa labo. Engabe muphi? Muphi lo muntu ophila ngaphakathi kuwe? Othi mawonile akukhuze, othi mawusazindla ngokuba akukhuze maqede uzisole. Engabe umshonisephi? Umshonisephi unembeza wakho? Ngiyabuza ngiphendule. Isimanga wembulali. Uzaliwe ngowesifazane nethemba lokuba uzoba usakhe isizwe. Kepha usuphenduka umqhobozi waluqobo kwanele. Yazi ukukhala kwengane encane ishawa kuyaye kudabukisa. Uyishaya amaqeda uyisondeze eduze kwakho. Engabe sekhala usumbulala. Malume, malume ngiyaxolisa kushaya indiva. Kwanele manje. Sekwanele sizweni. Isimanga wemadoda. Lesi sizwe sibekwe kunina ngoba nisithembile ukuthi nizoba ngoba sakhe isizwe. Kepha seniphenduka abaqhobozi bethu uqobo, ababulali bethu uqobo, asisathembi lutho. Kwanele sizweni. Kusuka endlulwini zenhliziyo yami. Umzimba ukhathele, amehlo abuhlungu, izinyembezi ukudla kwami. Ngingowesifazane phela. Kwanele sizweni. Alikho isondo elingajiki wembulali. Siyobohla manyosi. Lapho thina siyokuculela sikubeke kobandayo. Maqeda usuyobhekana nomdali wakho umchazele ngesenzo ubusenza usaphila. Ngumzukulu makoti imbongi yesintu. Igama lenkondlo kwanele ngabantu abancane kwanele. Igama uKwenzokuhle Masinga. Ngihlala khona la eMandeni, isigodi kwaMasomonco. Ngifunda eMpoqabulungu High, ngenza u-grade 12. Ngiyatholakala ku-Facebook uKwenzokuhle Masinga noma nje uvakashele i-page lami Mzukulu Wamagoda Imbongi Yesintu. Ngiyatholakala futhi ku-Instagram, Twitter and YouTube. Ujwayela nje uMzukulu kaMagoda Imbongi Yesintu. Kanti ngiyatholakala naku-WhatsApp 078 90 33 043. Uyena kumzukulu kaMagoda lo. Ukube ngangazi, wangethembisa uthando ngalo wangiqoqela lona ngaze ngalibona. Wangidwebela iy'thombe zempilo emnandi, zangexhopha ngathatheka. Izulu lekhethelo ngalibona ngalingenanga. Sengazimbela umgodi, ngazingcwaba ngiphila, abangani abangivusanga, bavumela ubusuku bembatha ukukhanya. Ngaphaphama sesogweni somlilo, ngiyakhumbula. Ukuphaphama kwami kwaba ukukhumbula amazwi kamama. Ethi hamba juba bakuchutha phambili, bayakubona abanamehlo mntanami. Ngiyakhumbula lamagama omathasho ashe enyangeni ezintathu, emasontweni amathathu ngolwesithathu. Nanamhlanje abuye lamagama amathathu. Phela ngangizibona ngihlakaniphile, ngazi konke kanti ngiyaphuphutheka. Abaziyo ngibabeka izibazi. Ngangithi bangihebeza ngoba benomona. Sengiyamemeza akusasabeli muntu. Ngazile ngangiyohlala nobulima bami uhambe nothando lakho nezethembiso zakho. Ngumzukulu makoti imbongi yesintu.